Bonani, welcome to a recap of My Brother's Keeper that's aired on the 21st of March 2025. So, Mamchunu is finally going to be laid to rest. So, udongiyazama ukukhuluma nababakhe ukuthi azama open up about the situation abhekene nabo. Umshengo nje awafuni ukukhuluma, udinga ispace sokuthi abe yedwa. Cause ushonele isithando sakhe uphumzile Mchunu. Uma kaNqubeko udiniwe ukuthi umndeni wakaMshengu uyam-accuse for ukuthi ukufa kukaMamchunu kwiphutha lakhe. UNqubeko vele aphendukele again athi nje ukube nje angikulalelanga ukuthi angiqhubeke necala ngoba mina bengingafuni ukumbulala uma kuyimanje mina nginamama nje. Athi umama Nqubeko unamama wena manje. Athi Nqubeko umama wangikhulisa wena ule ubhizi umpapa ko-UK asekho namhlanje kungenxa yakho. Ube nje angikulalelanga lokhu ungihlohla uthi angiqhubeke naleli cala leli. Mina nje bengingafuni ukubopha uma bengingafuni nje ukumbopha. Athi athi yebo uyena uma wami uMamchunu. Wena ubungekho la sonke lesikhathi lesi ungikhosile wanginikeza uthando. So osisi bakaMshengu bakhathazekile ngaye behleli nje kumatrasi bakhuluma leyo ndaba ukuthi useke wadla nje. Ukhona oseke wazama ukukhuluma naye asho ukuthi ngazama mina ukukhuluma nobaba kodwa akukho afuna ukukhuluma. Uthe nje okwamanje ufuna ukuba yedwa. Ufakazile uya emzini kaNqubeko ufica nje uDoreen uyakhala lapha ngaphandle. Ambuza ukuthi intoni ingxaki mama. Asho uDoreen ukuthi uNqubeko usola mina ngokushona kukaMamchunu naye uNqubeko uyangizonda ukuthi mina engidale uMamchunu ashone. Mina nje engimfaka engqondweni ukuthi aloke evulelwe uMamchunu icala. Uyakhohlwa ukuthi mina ngicishe ngalahlekelwa yiyo. Bayakhohlwa nabakaMshengu ukuthi mina cishe ngalahlekelwa indodana ngenxa yayo uMamchunu ngokuthi amfakele uphoyizeni. Bayakhohlwa lo buhlungu obudalwe uMamchunu la ebenza mina ifake indodana uphoyizeni eyibuka phambi kwakhe ukuthi nje ishone. Amduduze kufakazile-ke ethi uThoba naye ngala ukuthola kunzima ukuhamba kwagogo wakhe because kuze kwakhala ne-reminder lemkhumbuzayo ukuthi sekuyisikhathi sokuthi amthathe amyise emthandazweni nomama. So Didi nakhona uyazama ukumduduza and akukho lula cause ngala uDidi kusamele abuye aduduze noSibusiso. Ngesikhathi esaduduza uThoba qhamuka uSibusiso naye ngala ebabuke behagana. On the other hand, uFakazile benokhathazile bashare ama-memories abanawo for uMamchunu besho ukuthi ube umother-in-law right kanjani, ubehlezi bavikela as umakoti. And uFakazile waxoxela ukhathazile nangalesikhathi benza intoni bridal shower, bridal party, not shower. It was for Buseleti. So la iphuza khona ama-mimosa and stuff. So they were laughing about that. Bexoxa nje khumbula some good times. On the other hand, nanginaye nosuku uyaxoxa how uMamchunu ugogo wakhe aye-right kangako and ephatheke kabi ukuthi ulangelihle ngelasakwazi ukuhlangana nogogo wakhe amxoxelela ama-stories ayemxoxela wona yena esayingane sakhula. And Didi has to do the Lord's work again. Aduduze uSibusiso. And then ifikile umzimba kaMamchunu. Then they have to view the body. Nqubeko naye was there ekuboneni isidumbu. And kuleso sikhathi
uMshengu ungenethetha nje ethi yini umbukiso lo ngishonelwe inkosikazi mina nenza umbukiso la phumani wabakhipha and wakhala bambambisa akhala-ke lapho phansi and then they have to go ekhayeni elikhulu la benza khona emngcwabo. Uthe kusanjalo wabona uNqubeko ehleli emotweni wathi nje Nqubeko phuma Nqubeko, wena odala ukuthi uMamCunu ayibulale, phuma Nqubeko, wena umbulali kaMamCunu, hamba la ngikufuna emgcwabeni wakhe. And then Ndumiso waphuma naye wabakaza waphelelwa amazwi wangakwazi ukuthi akhuluma athini. So they left bashiya uNqubeko kanjalo. Hopefully ufakazi-ke uzomthatha ahambe naye to i-funeral. For siyazi ukuthi kuzoba nesini lapho because uMshengu usemxoshile already akamfuni lapha emgcwabeni kankosikazi wakhe. So yeah, so let's wait for Monday's episode and I'll share a recap on what happened with the episode. So don't forget to subscribe, share, comment, like, and ring that bell. Thank you. Bye.